Kangakanani for lezi zinto ze-sucking nani. Do you think abantu they need it? Yes, we do. Senzeni Uhlamba ungakudingi uzosho ungakudingi bakwethu kodwa senzeni kumnandi siyacela. Khotheni sabantu beni. Siza simanikini sidlala siyayithoba phambi kwethu. Izinsizwa thina zasemakhaya sikholelwe. Lungile phela la sikhuluma ngocansi. Into ethandwa ngisho na umfundisi. Umfundisi uyayikhotha inkomo. Ahamba uvula iBhayibheli into engcwele. Hawu kahle angifuni ukuphawula kakhulu ngalapho. Umfundisi uyayikhotha inkomo. Mase sithinta abahlonishwa bayayikhotha inkomo, trust me. Ngeke siqinisekise. I'm sure. Awu. Hayi. Ngeke ngiphawula ngoba ngithule nje angeke ngisho lutho angazi. So senzeni noma yini enifuna ukusenza yona thina sesinikelile. Ngakho ngihlale ngicela nosisi ukuthi amadoda nawo ayinikelile ngiyazi. Kunamadoda alambile la ngaphandle alambele ucansi kodwa angalitholi ngalendlela efanele ngabalithola ngayo. Ithema iqala lento yokukhothwa kweinkomo Magumede phambilini. Ithema ixoxa la roughly. Ngiyayikhumbula izinkulumo zayo zisaxoxa ingakatrendi kanje. Bekuthiwa yabona umuntu wakhe amadoda abaningi ashone phansi ngoba umuntu wakhe akayindawo. Uma manje umuntu usehamba nalo ulimi. Hayi sehamba nalo sehamba nalo. Yes kuna kumnandi. Ekhothiwe njalo. Nalokuthi ke indlela yokukhotha ayifani. Oh ayifani futhi. Yes. Sengike ngakhothwa nami ikhaweni ingane impela. Oh. Yes. Mana kukhona lapho owakhotha khona la ngakhotha khona ngathi ngigahlala impela ngathi noma sengicabanga ukuphuma ngacabanga umkhotho wakho phela indlela yokukhotha ayifani, trust me. Mase kuba khona lo mkhotho Nkosi yami ovela sifundise phela ovela ungeza noma uyakhothwa noma kuyaliwa ngathi unganwa ikhanda into ebandayo. Hawu Umuntu ethi yakukhotha kodwa ngidlale ngawo ngoba njengomuntu oteacher abantu mhlambe advise umuntu esilisa nawesazi abakuthandayo lokho ukuthi iyona iphindlela eright ngolisetha kanjani ulimi noma ngenza njani ngebhada angikwazi ukucontrol ulimi lomuntu. Yeah, but umuntu okwazi ukukhotha khuluma ngokukhotha la asilumi siyakhotha and inkomo ngithi yazi ukuthi inamashidi noma ngingazi kodwa ngokuthi phela ngizokuvumela wayifunda ibiology esikoleni. Yeah, so kulo muntu othi makukhotha avele kube ngathi uthunyelwe aqonde khona ngqo. Avela asuke nje aqonde khona ngqo angalibele dry bus. Uqondaphi Khona impela ebumnandini. Yabona khona amanandi. Uvele nje asuka aqonde khona ngqo lapho. Ayimnandi yonke inengxenyana ethile. Imnandi yonke kodwa khona le ngxenyana ongazi ukuthi masufikile njengekhasi le-orange. Ikhasi le-orange leyababa. Ngaphakathi. Isa orange. So kunomuntu owenza njalo ke ofike ahambe futhi uyazwa ngisho ukugudla kwakhe ukuthi yabo lo muntu there's something big eza nayo. Ukugudla kwakhe la endebeni zenkomo usuke umuzi ukuthi hayike yabo la kusazofiwa. Uyaqamba uyafika lapha already vele usuqala ukuthamba nawe ngoba usuzwile ukuthi nasi-ke lento engiyifunayo. Athe fika lapha ephenye ngena ngolimi usuvele nje usuthambile. That's why abanye abantu uthola ukuthi bayachama ngoba usuke sefike khona ngqo. Mase kuba khona ke nje engazi nokuthi usuke enzani kalithatha ulima ayolifaka le aphinda alikhiphe abamba ubhontshisi ngamazinyo yonke leyo nto into ongayazi. Ngithi ke mina umuntu mengabe into engayazi kuhla ngayenzi. Noma ubuze kwabaziyo ngoba niyaxoxa mina amagenge ukuthi kukhothwa kanjani. Lalo ukuthi ke uma ngabe kwenziwa lento esakhingi wena umuntu esozana yakwazi ukucontrol ikhanda lakhe. Ngoba angithi usuku ulelibheke phezulu uyakwazi ukulibamba ulise ngala ufuna ngakhona. Umuntu isithunzi ngithethe ikhanda ngapheka kwehlisa isithunzi ukuthi ukhotha inkomo yami. Ikupho kungcono cha ngiyacabanga nje ukuthi into umuntu esifazana ikhanda usenkomeni already vele. So fanele ngikuthinte ukuze ufana nemouse ye-computer. Yazokhuluma vele ngiyibambile.
Bengawe ngikisa lapho ngihamba ngiyoklikha la ngikisa khona. Oh uyakwazi ukubamba mouse. Yes, mouse. Sakucontrol ukuthi ufuna liye ngaphi. Yes. Konda lapho. Mase kuba khona labantu abawokhanda qinile uthi uyamcontrola hayi umuntu angafuni. Afuna ukuhlala la ethanda khona yena. Yo. Yabo? Aqinise ikhanda. Aqinise ikhanda. Kanti uma ngabe senza lento go with the flow. Yenza lento engifuna uyenze. Ngoba kusuke kukhombisa ukuthi kumnandi lapho. Ngingasho naphambilini ukuthi uma ngabe unomuntu wakho ningenza noma yini enithanda ukuyenza. Yeah. Yeah. Umuntu wakho. Magumede asingakufihli emsakazweni ukuthi abantu bayachitha noma bayajola nabanye abantu. Uthola ukuthi la emjolweni umuntu ufika enjoy khona kakhulu kuna kwi relationship yakhe esingathi stable noma la kungqoko umaqondana wakhe. Uthola ukuthi enjoy more out because abantu baya cheating bayayenza. Uthola ukuthi umuntu seyo enjoya ngaphandle noma uma ngabe sicheat noma singakuvumeli ukuthi abantu abachithe ama relationship ngoba uthi wena khotha umuntu wakho ungihamba ukhotha lonke itheku lonke. La abantu abasoke bechitha laba mangukuthi ngiyantshontsha ngiyanqampu neceleni siyaliphelelisa nakhona ifull house iyenziwe ifull house and that's why abantu uthola ukuthi ba-enjoy kakhulu emjolweni compared to ama-relationship abo ngoba omedem isikhathi esiningi bayayitshela athi ngeke nje mina ungangidunisisi uzongigugisa ngikhathele kabi and bayabhensa ngithi wazi ukuthi usewumema ngikhathele kabi nje mina namhlanje ngeke size silenze ucansi ufuna indoda uwinike inkomo uma kuthanda yena mina yami indoda inenhlanhla yazi ngoba when it comes to ucansi ave ngingayiqhenyi meke nje ngayitwanyazi yazi sokunjalo ukuthi sekunjalo ngingalenza nawe then as long as ifuna ngiyayidabula mina into edala ukuthi abantu bagcine sebechitha-ke umuntu ufika ancisheke endlini athole ubangeni ngaphandle ubangeni ayivule yonke inkomo ayenze lezi zitayela wena ongazenzi endlini ngibela indoda yakho ngaphezulu mina ngiyidunisela indoda yakho ngiyifende indoda yakho ayikwazi ukufendwa iveli ikhambisiso kwenkankane ngoba izinto engayazi ila iqala khona-ke uqala uboneke nawe ukuthi bathi ibuya ngo-6 isibuya ngo-10 isiyaqala iba nama-meeting amaningi kade wena ungayikhothi indoda mina ngiyikhotha ngize ngiyikhothe ngisho amasende into ebingayazi and iyayiza ukuthi mnandi lento. So you need to be careful uma ngabe kuyi-relationship. Kubuhlungu ukuthathela indoda omunye umuntu osifazane owenza into nawe ongakwazi ukuyenza. But it's a pity ngoba indoda mhlawumbe isuke ingashongo ukuthi ubona ngishola nje ingoba ngenzi 1 no 2 awukwenze nawe ukuze khona uzobona ukuthi ngizohlala. Wonke umuntu ucanti ngakwazi ukuyenza. Wonke umuntu angakwenza bangase nisicela ukuthi into engijolisayo ukuthi la ngikhona khona into engiyinikwayo. Amadoda wanankinga nokuthi umuntu wesifazane kuba uwena oza kuyona ngaphezulu. No, kumnandi kabi lokho. Akukhona ungehlisa isithunzi. Hlala nje pheka sofa, hlalisa indoda pheka sofa, ume nje inyawo wena. Khona labo sofa baqinile ume nje inyawo kusofa. Gibela indoda ngaphezulu, friend indoda uthule phansi. Full house. Yeah, full house. Phelele. Yeah. Mase ngichambe nobabili ke, you are done. Sebi full house ke noma kuyisekhaya washo sendawukhokho 60 rand. 7 after 12 ngizoza ngawo mase kufanele ngithatha abala